Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ithando nesithembu kanye nezingane ezisithembu. Kanti nisanenkinga yini ukuthi uTirelo noSibindi babeqhubeka? Ngoba phela ngiyawabamba amakhomenti engiwafunda ukuthi ayibona wathi kukhona inkinga khona. Naye enye into esesiyibuka uSine laphaya. Okunemali khona ebekwe phansi okukhombisa ukuthi khona lana yalotsholwa. Kunalo amlunguza ku-blanket. USine ngoba ewusisi kaSibindi omdala. Engahamba uSine kanye nabakhongi bangampumelelo. Lona olunguzwa uSine kungenzeka futhi uSine ulunguza umuntu amaziyo azoshesha amkhompoze nangu. Cha sihlanganise imethe engahlangani siyenze ihlangane. Kodwa kungididayo ukuthi why engathi kusanenkinga ukuthi bathathe isinqumo sokuthi beqhubeke laba ababili. Why usacabanga ukuthi-ke ubasela ama-ex? Why? Ngoba manje akukho la engifunda khona kuyizinto abazenzayo ukuthi mhlambe kune-caption ethini enokukhuluma. Kodwa khona abasathi asikhulumeni, asixabaneni. Hayi guys, sikhathele unyaka uyavalwa uyaphela. Sikhathele sesikhomba ukuthi i-TV show iza nani. Nakhona futhi i-TV show masiza nokukhuluma sesizobe sikuthathe lokho vele abakufakile. Ngoba ngempela manje ukulwa ney'ngane akusikhona okwethu sonke. Sibabaza nje lokho. Makufanele ukuthi sifundise futhi sifundise. Isimo sesivumela ngoba okunye sekufanele sibheke ukuthi kuyavuma yini. Ikhona into othi uzoyifaka ukuthi uyafundisa kodwa u-check ukuthi isimo asivumi. Bye.